Sibali, ngifuna iripoti, ngitshele kwenzekani. Sibali, tshela mina. Dosi, sungahlola izinto ngendlela ofisa ngayo manje. Sibali, musudlala ngami. Sibali, naqala washo njalo mani, wathi ngikhululeke, ngikhululeke. Yini eyenzekayo? Ngizama ukuthi-ke kuwe, Ndosi, umfana lo bekade kuhlupha selidumele edlula naye manje. Usho ukuthini ma usho njalo, Sibali? Mani, musudlala ngami, ngimdala mangaka, Sibali, mani. Ndosi, ngithi umfana useye kobaba omkhulu bakhe manje, welusa amadada la ekhona. Ngempela, Sibali? Ngempela, Sibali? Sibali, Sibali mani. Hawu, nina bakwaBhungane. Asingeneni, madoda. Asingene. Hawu, sanibonani, banumzana. Yebo. Ah, sanibona. Hawu, njengoba ngishilo, Bhungane, ukuthi kusenenhlonipho lapha ekhaya, into engasandile mpela mpela ezweni. Mr Gagashi, kusukela namhlanje manje lapha sekuphethe uBheka Mthimkhulu. Asiyene ehhovisi. Xolo, mnumzane, cela sikhulume. Wathula nje, ngabe saqashiwe la ekhaya. Awuyeke ukungicasula wena. Ungaze ngibuza ngomsebenzi, nami ngazi lutho ngowami umsebenzi. Wawusho kanjani lokho? Kanti wathi wena uphethe la. Hey wena. Ufuna ukubonani kodwa? Hayi baba. Besifuna ukwazi enhle ukuthi sishangane. Hawu Nkosi yami, kuthini-ke manje lokhu, hawu? Sonke siphethe kabi le ndaba. Hawu, anifanele imlonyana yenu. Hlukane nami, hawu. Hawu Nkosi yami, hawu. Bhungane, wangicolise ngezihibe esidibane nazo. Wena mnumzane, angubamba ulimi nje khona lapho. Ngiyethemba uzongichithela isikhathi sami njengakuqala. Hawu Bhungane, mangicolise futhi, kodwa lezo hibe lezo seyinto esehlelekile. Akasondele eqinisweni. Esakabanda store. Awukahle, bubheka mayelana nesivumelwano esasisayinda sobabili, leli shobho leli lithi Bheka Mthimkhulu nomndeni. Pho ngenaphi mazulu? Hayi, ungakhulumi ngalo mfoni, wayefuna ukungirobha nje ngodlame. Angithi uyamkweleta imali eningi. Usho njalo nje mayesho. Oh, sesingaqala ukusebenza noma kusasa. Noma nini. Usukukhulumisa kwengane, mnumzane umdala, ngaphandle komfana kaMamkhize uMazwi akuzukusebenzeka. Baba Mthimkhulu, khohlwa ilo mfana, zonke izinto sesihlelekile manje. Uyeza kule meeting? Ngeshwa angiboni kahle ngobani. Kukuphi la khona? Lo mfana lo ufuna amaphoyisa, uma engekho ejele usenkangala ubalekela amaphoyisa. Uma ezobuya nobudlova, nginawe shaqa. Hayi, empeleni lo mfana asisophinde simbone. Ngisuka nje komele ngimchathe ande kuba ngimelaphi. Wamsiza ngaphambili. Ungehlulwa yini manje? Kodwa ke kunokungihluphayo. Lo mfana unenkinga eziningi zomuzi wakhe. Yingakho nje sebuyele etshwaleni. Ungakhathazeki, into ezincane lezo. Soyilungisa yonke le ndaba. Mina ngingumahlabahlaba, isikhumba esahlula abashuti. Hawu, ngiyakwazi nenyanga enkulu. Uzolishaya ulibekele lelumba. Nondaba. Mamkhize! WaMamkhize uphi? WaMamkhize! Ngeke! Kukhona ukukhala amanzi la. Ngeke kukhona ukushaya amanzi, Nkosi, ngiqinisile khona into eyenzekayo la phandle. Kwenze njani makhi? Mama Mkhize. Uphi uMazwi? Umazwi akekho. Wabe nabangani bakhe. Lutho Mamkhize. Bebengabukeki njengabangani bakhe laba bantu engibabona ehamba nabo. Uyazi nawe ukuthi abangani bakaMazwi baxakile nje bonke. Mamkhize, ngisasho namanje. Kukhona Mamkhize okushaya amanzi. Awushoko wena sana usala ekhaya. Ususolani ke manje? Cha na Mamkhize. Engikusola mina kunye ukuthi abangani bakhe labesijwayele ukuthi simbone uMazwi ehamba nabo. Laba phela bahamba ngemoto ebovu le engenakhakha ekhanda. Woza naba. Baphi? Naba yaMkhize. Imoto ebovu. Zake ngizwe kahle. Ibona kanye ngiqinisile mfungu baba. Yibo. Othi ngibhekele out. Sure. Uyabona ke ebekade ngisho. Uyabona? Awushoki. Usho ukuthi wena ubazi bonke labangani bakaMazwi. Cha makhelwane, uyangibhuqa phela manje uma ususho njalo. Ngabazi kanjani abangani bey'ngane? Asivumelaneke ukuthi nalabo bokungabanye abangani bakhe. Oh. Futhi abazange bakhombise ukuthi bayizitha zakhe. Manje ufuna ngithini ke mina? Angazi. Ngena. Sanibonani. Sawubona mfana wami. Bengisacela ukubona uMazwi. Cha akekho baba. Ehhe, ngimbonile mina ehamba namanye amagenge akhe. Ngabe ushilo ukuthi uyapi? Awu sikazi kani. Hayi cha, akunalutho nje bengibuza nje. Salani kahle. Kulungile baba, hambe kahle. Akekho lo muntu yazi. Ngathi uhambe nezinye impintsha. Ne man, this is unfair. Ngoba usitsheleni musu singazomcollector. Mara kungaba hobani lama out ye? Yini ngathi uyasitampa lo muntu? As I hope ukuthi akayanga endaweni esingayanga. No. Asivaye. Asivaye sombheke esitolo. Awu, mnumzana. Engifuna ukwazi ukuthi ngisenaso yini isikhala. Oh, kahle qaqashe sokudinga kodwa abangakahleli kahle ukuthi singakubuya kusiphi isikhundla. Awu, mnumzane, angithi yimini osaphethe ekhaya. Kwakubike lokho. Hlala la. Awu, ngoba kwenzenjani? Ngoba yimina enginelungelo lokuhlala la. Lalela la Gagashe. Lesitolo sekuyosaka Mthimkhulu sonke. Ngakho asihlobene nokuhlobela nawe Gagashe. Awu. Angithi phela ugogo kagogo wami wayizala kwaMthimkhulu nje. Khohlwa nje ubuhlobo obungekho mnumzane wami. Sukuma! Lalela la. Ugcina ukuze emsebenzini ugqoke lesuthi sezwana. Abanumzane, ngiyanicela abanumzane. Ningangixoshi la ekhaya, ngiyawudinga impela lo msebenzi ngiyawudinga. Ukuphi Mazwi? Ngaqhuthula amehlo, ukuphi Mazwi? Hey, wendoda. Oh, mehlo madala. Ngena. Awayisazansi yakithi. Uhlala phansi. Awusangibambi nje nangocingo ngizwe nje ukuthi usaphila. Siqathaniswe yini kodwa lengaka? Hawu ngicinezelwa umsebenzi uyayibonela nje na. Injani impilo kwena? Hayi mfowethu kuyaphilwa impela uyangibona ngakanani. Ena umsebenzi unjani kuwe? Hawu uqhuba kahle. Inganaku nawe isiqhumama. Obukuphile kanje. Sibuke wena phela ungaka usidlalela, uhleli kapondo phela izambane. Hey wena mfana. Mazwi. Kunini ngikutshela ngithi uMazwi angimazi. Ufuna ngenze njani manje? Lalela la spy. Wokugcinile ukukhuluma nami kanjalo sezwana. Lalela la sana. Ungaphindi ukhulume nami kanjalo. Bambisi ngesani yakho yeso. Uyazi ungakusaba ngempela mina khona manje. Ngeke lokho yeso. Ye usukubona. Hey wena mfana. Usho ukuthi mina ngisithombe nje angihloniphi? Ngihloniphe. Ngihlonipheleni mina. Hey wena mfana. Awuhloniphi nami ngimdala. Kusho ukuthini lokho kimi? Mina ngafa nawe manje. Yazi nimdala phepha phana. Awuboni ukuthi isidumbu lesi. Yabona wena must watch out. Futhi nina bayethu impintshana yanivayisa angazi ukuthi nibekwa yini. Mthethweni nifunani? Hey, angifuni ukuzwa nix nini. Siyabhentsha manje. Masibuya sifuna ukubona impintsha ethile. Niso yawuphuma igazi lentshele. Asibhentsha utshani. Ma, kunento engifuna ukukutshela yona. Khuluma Thoko. Ma. Waqeda ukudla uzokhumula impahla zesikole. Ma. Hawu. Khuluma Thoko kwenze njani? Ubheka ufuna ukungishada ma. Ha. Awusho lo mfana kaMthimkhulu. Yebo ma ngisho yena. Kudala ngayibona lento Thoko ukuthi kungani ujahe idivorce kangaka? Ngoba ujahe lo mfana kaMthimkhulu. Cha ma, bekungeyona leyo nto. Ingabe sizoyithini ke lento? Ubheka ufuna uzolobola ma, kanti futhi sengibuye emendweni. Ma, ubani ozokwamukela amalobolo wami? Kodwa uyayibona nje inkinga ozifaka kuyona Thoko. Ongeke uze uzuyixazulule nawe kwawena. Ngiyabona ma. Yingakho nje ngidinga usizo lwakho. Wangizala ma. Akekho omunye uma ngaphandle kwakho. Hey mntanami. Uma umbhekile ubukeka kuwumuntu othembekile. Yebo ma, ujahile njalo nje. Oh. Wena Nami ngiyamthanda ma. Hey. Neli file lakho mnumzane. Oh, ngiyabonga. Hey. Wensizwa. Yazi phela unenhlanhla enkulu kabi, yazi? Hawu iyasetshenzelwa inhlanhla nje. Kodwa uqinisile nalapho. Yazi mangibuka eminyakeni eminingi yandlula sisafunda isikolo sobabili. Cha, awusuka. Awukahle. Kwakubonakala ukuthi wena uyokhula ube yisicebe esikhulu kabi. Kodwa buka nje kwenzeke ngomzuzwana konke lokho manje. Hawu ingani umdali nathi wasiphi ingqondo zokuthi siyisebenzise ngokufanelekile phela. Ya, uqinisile yazi. Ingani nawe buka phela manje. Umshwalense ukuhambela kahle. Thi. Angikuphikisi yazi. Kodwa nsizwa kithi ake sivumelane la. Uyabona wena wathatha imali eningi wayifaka ngaphansi kwegama lomuntu wesifazane. Iminyakeni eyishumi eyendlule. Inzalo le mali seyingumhlolo inkosi. Hawu naqala washo njalo nje. Kodwa ke manje ngisalungisa izinto zami uyabona nawe nje. Yebheka. Angitshele, umthanda nje umuntu. Hawu noma yinini noma kukusasa. Buka la bheka. Angifuni bengikubuza ukuthi uvinjelwe yini ekuqaleni ukuthi umshade. Kodwa okusemqoka kakhulu manje ukwamtshela yini ukuthi usene 1.2 million ebank. Ha, imfihlo enkulu leyo. Only time will tell. Kuphela nje. Hayi, yabona Ndosi, mina sengigeze izandla manje. Yabona akukho engakuzamile mina Ndosi. Yabona ukuthi zonke ifiso ebenginazo ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga ngize ngibe yimillion ngibe yinkinsela. I forget. Forget. Akulahlwa mbeleko ngokufelwa sibali. Especially indoda efana nawe nesibindi esinjengesakho. Isona kanye siyokhipha ey'ntwaleni ngelinye ilanga. Ndosi, ngiyayibona indaba yesibindi. Ngikhathele ukuphila ngama-chance mina ngithola ukuthi ngithini. Kube kuthiwa ngiyahereza lapha ngiyagogotela lapha ngilala ngalela amaphoyisa. No, ngifuna ukuphila a normal life mina sibali. Ngibe nebhizinisi elisemthethweni sibali. Inkinga yinye nje kuphela ukuthi ngiqala kuphi? Where do I start? Eh? Uyekelela mina sibali. Kufanele sisebenzise lokhu sibali. Ubuchopho. That's it sibali. You see now? Ngibroke manje. Angina lutho kumanje angina ora. Ngane ngishilo sibali. Yekelela mina yonke into sibali. Ngizawusebenzisa lokhu. Indosi, wena usuyafana manje nomfowethu. Ngilokhu ngikutshela ngithi yabona indaba ngamazwi sekuyi-past tense. I wouldn't mind uba involved kwishop yakho, Ndosi. Shopping yami sibali. Yes, kwishop yakho Ndosi. Wena wazi kamhlophe nje ukuthi amaphoyisa angithathela konke, angisenalutho nje. Yabona ngajabula kabi mina Ndosi uma ngabe kube khona isalala engenayo noma ngenyanga nje until ngize ngisimame Ndosi. Hayi, hayi, engathi kuzoba nenkingana lapho sibali, kuzoba nkingana. Ndosi, Ndosi, ungangitshela ukuthi angekwazi ukungibhadala wena. Empeleni sibali, kuzoba nzinyana sibali ukukubhadala. Shop sengiyithengisile sibali. Uthini? Ngithengisela uBheka ngokusemthethweni sibali. Okay. So urich Ndosi, nemali, eh? Cha, hayi kanjalo sibali. Thoko, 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 vuka. Yini ma? Angikwazi ukulala Thoko. Ngihlushwa amaphupho amabi. Maphupho mani manje lawo? Ngiphupha ngigijima emva kwendoda, igijimisa umazi iphethe ummese ngesandla. Iphupho nje kuphela. Ngiyakwazi lokho Thoko, kodwa sokuyinsuku ezimbili manje umazi angabuyi ekhaya. Hawu ma, uzongitshela ukuthi umazi awumazi. Ujwayele ukunyamalala amaviki amaningi. Hayi le nsukwana ezimbili sezokuthusa manje. Ngiyakwazi lokho Thoko, kodwa hayi ma, ngicela ungahlupheki. Uzobuya ekhaya umazi njengokujwayelekile. Thoko, bengicela ukulala nawe. Kulungile. Mafa ilo maphupho. Linye nje lokhu libelesele liyaphinda phinda. Yethu, yazi kunento engingayifustanga. Khuluma uthi. How can umazi nje anganyamalala without contacting us? Hawu, yazi awuthethe uSlam, mhlawumbe uyosiphandela ijolo. Yeah, but mfowethu mana, hayi man, no. Hey, why wa? Tshela. Mfowethu man, hayi, le outie le, ungathola ukuthi lesihlezi nje le outie ifathakile yazi. I don't think so, Jam. Ngiyakutshela. Uthe ke wena uleli lakhe lithi uhambe namanye ama-gents. So? Yeah, but hayi ngaphandle kwethu mfethu. Hayi man. Wangicomisa ibhuku, ufuna ukuthini? Mamela la mfethu. How come usimanga nale khehla lakhe sekuyibo yibo lapha eshop? Kahle. Ufuna ukuthi ubheka ubehind yonke lento? Yeah, smart like so. Yeah, now you've got a point out here. Ndodana, vuka, phuza. Vuka. Hey ndodana, vuka. Aw. Sawubona baba. Sawubona, sawubona wani. Vuka uphuze nangu umuthi. Aw, kodwa baba bengicabanga nje. Ucabanga ucabangani? Vuka uphuze lo muthi. Hawu babi. Hawu baba umuthi, phuza. Umalume wakho uthe ngenza noma yini engiyithandayo ngawe. Inkani nje umuzwa ukuphuma la usindile. Phuza lo muthi. Yimi la. Uzolalela mina. Sizwana? Awu. Awu kodwa lenyanga madoda. Ayisafana sekuqaleni. Uma iqhuba kanje ngeke sizwane impela nje. Eshe. Eshe mshana. Awu yebo malume. Hey. Kuhambe kanjani kodwa mshana? Umalume, engiqedile imbiza lo muntu. Hawu. Futhi hayi, iyasebenza ngempela. Malume, ubungayibona nje into bengiyikhipha ngaphansi nangaphezulu. Yasabeka ngathi ayiphumi kimi. Bengeke ngasho kuwena ukuthi uyasebenza lo muntu engize kuye. Usubuyile nondaba? Yebo. Thatha umshana nihambeke, ungabuyi ngezokuphuzwa, nibuye ngomkhuhlane. Cha, akuvaleliswa kanti futhi akubongwe. Asahambe mshana. Uphinde uphuze. Ukushana unyoko. Cha malume, ngeke ngiphinde. Isikhathi sokuthi ngiqondise impilo yami manje. Kuma uzophuza, awubheke izinto ezihlezi kanjani. Buka nje, buka, buka. Ngicela njengamanje uthathe konke lokhu ubuyisele lapha phezulu njengoba kade kuhlezi. Sheshisa-ke, sheshisa. Khanda khulu. Usanwabuluka namanje. Thatha, qoqa qoqa konke ukususe lapha, uthathe lela bhola ulibeke lapha, zonke izinto ihlale kahle lapha. Sikhathini lesi? Hawu ndodana, bengipantshelwe yibhayisikeli lapha ndodana. Ungangitsheli inganekwane babugagashi. And then isudi. Sofa isudi emsebenzini manje wena. Hawu ndodana, lihlanzekile. Futhi livala nase dry cleaner ndodana. Angikhulumi ngokuhlanzeka, yezwa. Ngitheni kuwena? Ah, aweqinisweni. Ngithe angifuni ukuphinde ngikubone uze emsebenzini ugqoke isudi gagashi. Ngakutshela ngathi umsebenzi wakho ukuthela uparafini lapha, uhlale e-storeroom, ungumalayisha boy, sezwana? Awu ndodana. Suka, uthuka endleleni, suka manje, suka, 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 suka. Sizwenye. Asizange sikutshele ukuthi sizobuya. Ha! Sibali, ndiyazi uvaleke kabi Sibali. Kanti nami mangingabheki, hayi ngiyakulandela Sibali. Phela ndosi sengibheke wena phela manje. Hayi Sibali ungakhathazeki. Sengayishaya induku Sibali. Sengayishaya induku, ngiyazi indoda enesibindi Sibali, ngineplan lapha Sibali. Plan bani lelo mana awusho ndosi ma. Khuluma phela. Sibali, angithi la angakha khona isitolo. Indawo yakho Sibali, isayiti yakho Sibali, uyangithola? Angikutholi manje Sibali. Sibali musu ngiphoxa Sibali mani. Indawo yakho leya. Uyabuya wena uvele emalangeni uthola abantu ongabazi basikwatile lapha bathengisa Sibali, abakhokheli. Kumele bakhokhele Sibali, uma bangakhokheli bathathe iy'tina zabo nesitoko baphume baphele endaweni yakho Sibali, uyangizwa? Yeah, hey, Slave ndosi. Sure. Kodwa Sibali 50-50. Ndosi. 50-50 of what? 50 G's Sibali. Okay, Sibali. Cheers. Cheers. Kubuhlungu kuphi? Yeah, Brenda. I'm confused. Ukhuluma ngani? Ngithiwa oi in oi in oi in oi oi. Sengiyazwa bhuti. Ngobani mina? Brenda. Okay, lala ke bhuti. I'll be back khona manje. Brenda. Brenda. Yeah, Brenda. Brenda.